ask me something, Auntie? No, Okay. Now, Auntie, I think into ebalekile kumlaleli ekhaya Mam Lady D ngoba I think sisichazele lesifo abantu bas understand ukuthi siyini. Now, into ezobaleka ukuthi wena mhlambe ekhaya uyazi ukuthi khona oke waba naso lesifo. Kunezinto kumele uzenze wena beforehand to prevent ukuthi lesifo singangeni. Khumbula kakhulu too much Mam Lady D kakhulu. So yiko kade ngithi ukuthi wena ukuthi uzifidani manje empilweni yakho nakumzimba wakho. It's important if uyazi ukuthi khona umuntu nje ekhaya ozalweni lami, then wena yenza izinto owaziyo ukuthi ingqondo yakho wonke ama cable lapha engqondweni yakho nemigaqo ku right, idla udla amafutha right, hayi lawa wrong, udla avocado, udla ama fish oil, yabo ithini la fish in pilchard noma isadini lekthini la fish. Oh, so I mean kushibhile lokho Mam Lady D ukudla okright lokho opilchard osardines kunamafutha lawa right before sithamba udla ama oyster idla lokho kushibhile nje esikwazi sabantu ukuthi siyakwazi ukuthi lokho kuzohamba kusize ingqondo yakho. Udla into ezifana namakinati, of course udla imfino Mam Lady D. Imfino angithi ngizoyifaka ayithi ngizoyifaka into fresh Mam Lady D imfino. If there's anything abantu bokhosi phela bengikhumbule ngayo ukuthi imfino ukudla kwethu kwesintu Mam Lady D noma eyiphi imfino nje lethu nje lesintu wild imfino. Khona imfino ebabayo sivume nje. Yes, intshungu. Angazi kodwa kuba imfino oduze. Yeah, kukhona kusuke kuumuthi. Khumbula ngathini also Mam Lady D. Iyaphekwa Mam Lady D. Iyapheka. Khumbula ngathini ngathi kuwona zonke izihlahla noma imfino into ezikhulayo when kunento emuncu noma embi noma ehlabayo yazi ukuthi leso sihlahla sivikela into ephilisayo ngaphakathi. Alright, so nako lokho futhi lezo mfino lezo tholayo ukuthi zinokumuncu ayifaki kodwa kakhulu. Imfino enjalo Mam Lady D uyifaka kancane nje isinongo ngokwayo yabo kufana nokufaka uvinegar noma ulamula upheka yabo kuyisinongo esithize. Imfino lethanga bese bafaka isigaba imnandi kakhulu leyo Mam Lady D. Imfino yethanga the best. Ngoba yazi Mam Lady D ithanga lilodwa khumbula ama seeds ethanga Mam Lady D lina wonke linama oils lawa right engiwashoyo so uyayidinga vele nawe imfino yethanga very important idle because inalama oils are right for ingqondo yakho ama omega ino magnesium ino vitamin lawa are good kuwena owadingayo for ingqondo. So not just imfino yentanga Mam Lady D zonke nje into eziyimfino zethu zesintu they are very good. But while silapha Mam Lady D ngiyabona ukuthi sizongena endabeni ngifuna ngoba kusayinyanga yethu yesintu ngifuna ukungena kumuthi wesintu okuyiwona ozokusiza ukubalansa if kuukuthi wena unenkinga yokukhumbula unenkinga yengqondo ukuthi lo muthi lo ngizokhuluma ngawe after indaba ngeke ngisho manje. Okay, ukuthi umuphi lo muthi ongawusebenzisa wesintu ozokusiza kulezo zinto. But ngale komuthi ke Mam Lady D khumbula ukuexercise very good. It's good ngoba ngesikhathi uexercise igazi liyagijima liyengqondweni lihambisa ioxygen okusho ukuthi ufakela amatekisi akho petrol right ngesikhathi wafakela ioxygen. But also nawe ijimisa ingqondo ngendlela eright. Uyazi ogogo bakudala Mam Lady D bangichaza nento zesintu babeluka incansi beluka amalala obasket beluka ngobuhlalo zonke lezo zinto Mam Lady D yayijimisa ingqondo yakho ukuthi wonke ama passage yayisevisa ingqondo yakho. So thola lezo zinto wena ezosebenzisa ingqondo yakho dlala umlabalaba ke udlale izinto noma yini ezosebenzisa ingqondo hayi udlala ifoni ngoba udlala ifoni ingqondo yakho iyafreeza ulukubuka abantu nje wena ukuthi awunaba bahlekisa uyahleka ungahlala ihour lonke ungenze lutho kanti ingqondo yakho sithi ingena ku passive mode if kuukuthi ulubuka iTV noma ifoni. So ukusho ingqondo yakho uyi-engage wena i-exercise yenzi lutho kunaloko iyakhathala nje ilale uyabona njengomuntu ohlezi kusofa nje edla ama-chips azazalale ayinyakaza yenzi lutho. Alright, but ngesikhathi wena wenza izinto ezongage ingqondo funda wenza izinto ezizokwenza ukuthi ucabange yabona. So konke lokho ama-puzzles funda iBhayibheli ucabange ukuthi le verse leli ngikhumbuza yabona noma yini. You come back auntie. Ngiyabuya kwena. Ufuna ukutshela yiphi indlela ukuthi umuntu uxhumane naye yayibona. Okay. Namhlanje